Siyaphila ntombi kunjani? Siphilile. Ngiyabonga kakhulu baba. Ubani lo? Uthandeka kaHadebe. Ubani? Uthandeka kaHadebe. Kuphi nendawo? Kume Bloemfontein. Usebenza kuphi? Uyayisebenza ibhizinisi yakhe lithini? Ngiyasebenza. Inkampani yakhe ithini? Ikhona by T services. By T service nenzani? Dayizinwele. Africa my continent, Africa my home. Nangu by T. Ibatshela abantu eSouth Africa, eAfrica. By T udayisa inwele. Awunginamahloni ngeke. Nama nginamahloni ngawe. By T udayisa inwele eBloemfontein. Ku Facebook uba Traces by T. uTraces